Kuyintokozo ukukhuluma nabo kwi-channel Gabo Pastoning kafushane nje asibonge kuona wonke umuntu olandela i-channel osubscribe-ile engathi angakhuthazeka ekutheni naye ngaso kwesikhathi evakashela i-channel insuku zonke so sinephupho esuke silibhekile lapho uyakwazi ukuthole lokho senzelani ingane kwethu so that kuzobalansa we like kuzidlisa ngamahloni where we see that we have more than 20,000 subscribers but we have only 100 views. That means we have 100 people who view ama video lesizwezile, but then you see nabantu about more than 20,000 are part of family. So please, if you subscribe to the channel, make it sure that you keep coming back, watch all the videos, don't subscribe and balek. Sibe iphuphuka itumeleng chikazi ukuthi icela ubuza pastor ukuthi uma uphupha othandana naye idakiwe futhi ke bemshaya igazi abangani bakhe ababili, but then ngifuna sifocus la ekutheni uphupha umuntu edakiwe especially umuntu osukuthandana naye. Sike salibheka udaba la uphupha umuntu nje edakiwe ukuthi ngisho ukuthini, but today sifocus more kumuntu othandana naye, your partner, your sinqanda mathe yabona, your love bed. So kafushane la uma uphupha isithando sakho sidakiwe, singathi thina uphawu oluvameke ubika ukuthi lindele ukuthi ungasuqabani noma uhilizisane nalowo muntu ngenxa yokuba ngihlonga indlebe okuzoqedela mhlawumbe nenjabulo ngenxa yabantu abamdukisayo lo muntu. Deuteronomy 20 verse 21 they shall say to the elders of this city, this son of ours is stubborn and rebellious, he will not obey us, he is a glutton and a drunkard. Kanti okwesibili sithi thina uma uphupha isithando sakho sidakiwe, uphawu olungabe lusho lo muntu lo kungekudala uzokuphuma esandleni futhi kuzoba nzima ukuthi ukwazi ukumlawula. Genesis 9 verse 21 ithi ke, he drank of the wine and became drunk and uncovered himself inside his tent. So okwesithathu singakusho singathi thina uma uphupha isithando sakho sidakiwe, uphawu olungabe lusho ukuthi kwesinye isikhathi lo ungachaza ukulindela ukuthi lo muntu uzosithela ngehlazo adala inkinga, mhlawumbe futhi uzokudumaza akukhathaze aphinde akucasule noma akwale ngenxa yokuzikhohlisa yena nokukhohliswa abanye abantu. Kuyenzeka uma uphupha umuntu edakubuka ushuthi lo muntu loyo ngenzeka uzosithela yena ngehlazo noma uzokudalela inkinga noma uzokudumaza akukhathaze aphinde akucasule noma akwale ngenxa yokuzikhohlisa yena noma yokukhohliswa abanye abantu. Yabo. Proverbs 20 verse 1 ithi ke, wine is a mocker and a beer a brawler, who is led astray by them is not wise. So kwesinye isikhathi yenzeka uma uphupha umuntu othandana naye idakiwe, kusho ukuthi lo muntu loyo uyapretenda akusi lo muntu lesithombe asiveza kuwena akusiyisona sona. Yabona, ufuna ukuqaphela lo muntu ngenzeka umuntu okuveza enye picture kodwa ebe omunye umuntu. Yabona, so okwesine singathi thina ke asiyivale ngokuthi ke kodwa in general kwesinye isikhathi nje uphupha ubona umuntu edakiwe, lolu phawu oluvama ukuthi lusho lo muntu lo uthwele kanzima futhi ubhekene nezinkinga ezingaphezulu kwamandla akhe nezimehlulayo ukuzilawula. Ezekiel 23 verse 33 ithi, you will be filled with drunkenness and sorrow, a cup of horror and a dissolution in the cup of your sister Samaria. Yabo, so siyabonga ke uNkulunkulu ke kulonde, uNkulunkulu akubusise. Ngakhohla ukuthi le video le musibukele bese like ngane yakwethu, sake uthi like ubunga ka like wazi ukuthi ke wenza ububi kakhulu, wenza ubuhle ke like le video bese previously
phansi namadolo kuleka kuyo Jesu siweni phansi namadolo